Danke bafethu. Breaking news. First starting 11 seMamelodi Sundowns versus iLupopo. Goalkeeper qala uWilliams, uMudau ukhona, uCupido, uRicinho, uMudiba, uKekana, uMukwena, uSantos, uAlende, uReynas, uMatthews. His first starting 11 esi-powerful bafethu, strong le squad lesi. I think singashaya noma ngabe yiphi team. But-ke umbuzo omkhulu la ukuthi Mamelodi Sundowns izoba tested nanokuthi ama-player amasha are they ready enough for i-continental showpiece because of kuma-group stages kunzima kakhulu. Ngibheka ama-player afana uRicinho noSantos. Siyazi ukuthi uRicinho noSantos badlalile lapha eNigeria, but they only played one game. Are they ready for this level of the competition and the intensity that comes with the CAF Champions League? And I'm sure nabo batsheli ukuthi Mamelodi Sundowns ifuna kangakanani. But what I like about uRicinho bafethu, laphana esiswini, he brings balance in terms of i-balance yabo, i-core yesisu, and then uyakwazi ukuprotect ibhola, good pass off the ball. Uyambona ukuthi njengoba ngike ngasho bangikhuluma ngayo ukuthi bamdevelophe kahle. And then sobona-ke uMudiba laphana ku-left back bafethu advance aya phambili, aconnecta nama-midfielders nama-wingers wakhe, acrossa lawo mabhola a few times. Then-ke ku-right back obviously siyazi ukuthi sobona uMudau, siyazi ukuthi uyilethelani iMamelodi Sundowns in terms of ukuya phambili. Lwamuntu there's no way umshiye, une-aggression, una-everything, akukho lula ukuthi aluze ibhola, uyawashaya nama-assist going forward. So i-superstar iMamelodi Sundowns lena. Teboho Mokoena will be interesting to see him, no Ricinho. But I think I saw them last time. Did they play together? Ku-continental showpiece. uMokoena siyamazi ukuthi wenzani kuMamelodi Sundowns. I think ayikho into esingayisho ngoTeboho Mokoena because siyamazi ukuthi i-player important kangakanani. uSantos uzobanika leyo creative spark. Yabona-ke njengoba kukanjena bafethu, uThemba Zwane bese expect ukuthi uzoba khona because of ufit. Is not even ebhenchini. Ibhenchi leMamelodi Sundowns nali bafethu. uRiyad ugoalkeeper uyosebhenchini namhlanje, uAdams usebhenchini, uLibusa, uSales, uMkhulise, uMorena, uKeegan akakadlali. Ulo bebathi bayamlona bafethu, angithi uKeegan i-deal yakhe yacollapse what is this team, Isiwelele FC, but nangu ukhona ebhenchini namhlanje. uMaseko nolokhu njani noTsiki bakhona nalaphana ebhenchini. Yiso-ke isquad seMamelodi Sundowns esiphelele lesi. Possibly Peter Shalulile akekho. Ubani onga-replace laphana ku-striking department? Kusho ukuthi asikho i-strike uReynas kuphela laphana, ezinye i-strike azikho nasethimini nasebhenchini. Interesting for uMiguel. Kusho ukuthi uyabelieve ukuthi le-squad lesanaso sizokwazi ukumlethela ama-results. I mean, i-squad esi-good to be honest. Ngibona iMamelodi Sundowns la bafethu ishaya nje 3 goals, I think 3 izokwazi ukuyishaya against iLupopo. I don't see iLupopo inika iMamelodi Sundowns inkinga that much. Bafethu, there's no way. Angibaboni futhi ba-attack futhi that much, ba-dominate game. Ngibabona baba-too defensive from start to finish. There's nothing abazoyi-contributor. But-ke I think it's important ukuthi umuntu ashiye low gap leyo nje encane ukuthi mhlambe ngoba phela ibhola ngeke ulazi. But yeah, there's no chance for iLupopo yabantu ukuthi iye pound to pound imeche iSundowns bafethu. Akuna chance ngempela. But yeah, sifisela inhlanhla iMamelodi Sundowns. Sifisela inhlanhla i-team emele iSouth Africa laphana ku-CAF Champions League ukuthi iqale kahle. Kubalulekile ukuthi iqale kahle. Imagine if abakwazi ukuqala kahle at home. At home you have to start well. There's no other way. You have to start well. You're under pressure to perform. But what's the pressure? Because they are used to pressure. They've been there. They've done so many great things under bona as iSundowns. They know how to win amagame manje. Danko bafethu, ngicela ningakhohlwa uku-like and subscribe.